Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Namuhla sisebenza ngani ngokusubtracta ama-decimals. Ngizoqala la ngikunike izibalo ezimbalwa ukuze senze ndawonye. Ungixolele ngifunde ephepheni njengoba ngibhala la. Lezi izibalo esizozixazulula ndawonye. Sino 5.73 minus 0.0821. Ithini impendulo lapho? Ekuzomela nje siqale sikwenze ukuthi lesibalo sethu sisibhale ngala eceleni siqondise isibalo sethu ukuze sazi ukuthi yipi inamba ephansi kwayipi. Soqala la sibhale u5 sivule ikhala 3 2 2 u-minus ichashaza lethu leli 0 0 u0 wethu ungale kwe-decimal. Uyabona ukuthi kulesi esinye isibalo ubungeke ubone kahle ngoba inamba zicinene. Soqala lapho ke senza isibalo sethu. Siyadwebela ngezansi. Siyaqala manje siyabala. Kodwa sithi siyaqala manje siyasusa siyabona ukuthi ngenhla uma kungekho lutho phela esikhaleni singafaka u0 njengoba ngibafaka la. Siyabona ukuthi kuzoba nenkinga nyana. Ngoba phela u0 mncane kuno1, u0 futhi mncane kuno2. U0 awukwazi ukususa u1, u0 awukwazi ukususa u2. Kuzomela senze njani? Siboleke kumakhelwane. Uma senza kanjalo ke, uma siboleka kumakhelwane u0 wethu lo uzobuba manje. Uzohamba u0 wethu uma siboleka ka next door u0 wethu uzoshintsha manje ube okunye uzoba u10 ngoba u0 wethu ukwama tens lo 0 umeleni ama tens. Kodwa phela ngoba uyabona ukuthi asibolekanga kulo makhelwane lo oseduze kwethu nangempela kwaphela naye u0. Siye kuzomela siseqa siya ngale komunye umakhelwane lapha ku3 siyoboleka ngakhona. Awubheke ukuthi ngenza kanjani. Uma siboleka phela lapha ku30 wethu sekuzoba uba 29. Siyabheka ukuthi u10 mkhulu kuno1, u9 mkhulu kuno2, u2 kodwa umkhulu kuno8. Ngakho kuzomela sibheke enye indlela ke manje yokuthi sibolekele wona u2 subolekele kamakhelwane ukuthi sizoboleka into enjengani. Basiboleka lapha ya ka7 siba no12 manje u7 usala ubani u6. Ungadide kakhulu siyaboleka nje komakhelwane. Siyabona ukuthi u12 usumkhulu kuno8, u6 mkhulu kuno0, u5 mkhulu kuno0. Sesingaqala ke manje senzeni isibalo sethu sithole umphumela ongconywana. 10 minus 1 usipha u9. U9 minus 2 usipha bani? Usipha u7. U12 minus 8 usipha bani? Uzobala nje nami. Usipha u6 lana. U5 minus 0 usipha u5. Impendulo yethu 5.6479. Yabona ukuthi kuba ngconywana abasiqondisa izibalo zethu sifaka ama-decimal ekhaleni zakhona nezinamba ziqondane. Na impendulo yethu. Ungaphinde futhi uyibhekisise ukuze ubone ukuthi u5.6479 nangempela yini. Awuthi ngenze esinye isibalo ke manje. Asithi ngiba ngino8. Awuthi ngisuse la sengibhalise ngicene sele phezulu kakhulu ngoba phela sisazoboleka. Sino 8.25 bathi minus 0. Sothi manje 0105. Ngithanda ukuba into kakhulu. Sifunani umphumela. Njengoba senzile nasekuqaleni sizozama ukuyiqondisa inamba zethu ukuze senze isibalo esicacile esiclean esinobunono esivulekile nje kahle. Siyibhala izinto zethu izinamba zethu lesihlukanisa. Siyaqala ke.
Siyabona ukuthi ama-decimal namachashaza ethu siyabafaka o-0 phela uma ngekho lutho esikhaleni ngilonge ikhumbuza njalo kufana nokuthi ni u-0 siyamfaka phela ukuze isibalo sethu sibe nobunono kungabi khona ikhala evulekile nje. Soqala ke sibale u-0 wethu lona -5 usipha ba u-0 mkhulu, u-0 mncane kuno-5 awukwazi ukususa u-5 u-0. Zomele siyeleka amakhelane nje bade senzile siyoboleka. Basiboleka u1 uzosala ba u49 basiboleka u1 lapha ku50. Sesinobani lana? Sesino10 wethu ngoba phela u0 lo umele ama10s. Sekungconywana ke manje ukuthi sesingabala ke manje. U10 wethu lona -5 uzosipha ba. Yabona ukuthi inamba lezi ezingenhla sezinkulu kunalezi engenzansi. Sekuyinto esebenzekayo ke manje lena. Akusizi phela inamba zethu bazincane ngenhla, sifuna zibe enkulu ngenhla. Sino 5, u9 - 0 usipha u9, u4 - 1 usipha u3. Nala u2 wethu uyazehlela nje. Hayi no8 wethu ngazehlela. Singakhohlwa ichashaza lethu. Naku 8.2394 impendulo yethu. Uyabona ukuthi kuba ngconywana uma ukuthi izibalo zethu siyayiqondanisa kahle, sazi ukuthi yipi inamba engenhla kwenye yipi engezansi kwenye. Kuba ngconywana nokuthi ichashaza lethu yabona la emuva. Lesibalo bese sibhala iqaleni. Ichashaza naleli elingenzansi nephezulu alingenani. Yabona siyabafaka u0 bethu phela la ukuthi kungabi khona ikhala evulekile. Base kuba ngconywana ukuthi isibalo sethu sisenze. Angithemba ngikudidile kakhulu. La ngivele khona nje ukukhumbuza ukuthi senze kanjani, siboleke kanjani ukuze sasizeka sithole inamba engaphezulu. Sikwazi ukubhala. Uthi ngenze esinye isibalo. Ngizothini 2.64 minus sebenza ngo minus angizibe ngitheni subtracting decimals. Nasi sibalo ngibhale ngenzansi. Njalo njalo zikhumbuza ukuze umqondo wakho uvuleke kangconywana ubale ngendlela engconywana bhala izinto ziqondane. Siyasibhala njengoba sinjalo ke lesibalo la eceleni ukuze sikwazi. Khumbulo 0 bethu akusikona ukuthi sifaka inombolo enye. Ukufaka nje phela ukuthi isikhala sethu singavuleki. Siyaboleka ngale, sibolekele ku40 kusala ba u39. Nje bese sino10 lapha yaphezulu. Siyabona ukuthi inamba ephezulu sezinkulu kunalezi ezingenzansi sekuyinto esebenzekayo ke manje le. Kodwa hayi sesitholana nenkinga u3 awusakwazi ukususa u4 ngakho sesibolekele ka6 u6 wasala no5 sino13 manje ngale phezulu. Yabo inamba ezingenhla sifuna zibe njani zibe enkulu 13. U13 sinayo kanjani ngoba phela beku39 u3 saboleka u1 ngale kwabo u13. U4 la u9 - 8 usipha ba u1. 13 usipha -4 usipha ba u9. 5 - 0 usalisa no5. Singakhohlwa ichashaza lethu sinobani u2 nalichashaza lethu. Na impendulo yethu u2.5914. Uyabona ukuthi kubalula kuba ngconywana uma ukuthi umuntu into yakho uyibhale inamba zakho zaqondana zazwakala zabonakala ngendlela evulekile ebaleka kangcono. Nayi impendulo yethu.